Yebo ke sanibona igama uMbali Malimela. Namhlanje sizokhuluma ngendaba enkulu ngokusho kaShiwe ngoba vele indaba enkulu isitha featuring uMalimela Sibusiso noShiwe Smart Black Mampondo. Yangijabulisa kakhulu ke le ngoba cishe iyona kuphela ifeature enginayo yezinkondlo noma enosonkondlo kule EP Umngcele. So sizoba nengxoxo kahle kodwa kuzoba khona lokho mhlawumbe engakubuza ukuze sikwazi nje ukuxoxa kangcono nakho wonke lokho. So inkondlo lena iqala ngokuthi lona ngumzila wokuphola. Ake ngiye ekuthenini safika kanjani lesihloko ngize ngithi isitha. Isitha sisuke sikhuluma okwakusemqondweni kwakuyimina ngihleli nothile kwitafula ngale kwami sibukana and mangibona yena uyisitha sami kodwa futhi mangibona yena ngiyibona mina yabo. So kwase kuye ekuthenini ke ubani le isitha sami lesi unhliziyo noma inhliziyo. Ngase ke ngiyasidlulisa lesihloko lesi ukuze ngizwe imicabango yabanye oza kwethu enkondlweni kanye nendlela nje abangakhuluma ngayo ngesitha okuShiwe kanye nayo Malimela Sibusiso. So ngizobuza ngocishe sengenayo izinkondlo ngiqale ngizwe ukuthi intoni yabadonsela kule nkondlo ngenkathi bezwa noma ngibachazela ngalesi sihloko lesi sithi sitha. Ngizoqale ngiye kuShiwe njengokulandela nje kwenkondlo. Bethish ndaba yesithi indaba ebalekile. Sakhumbula ngathi izolo ngithinta baba. Uthi ngomfundo nesihloko. Kumele sibhale ngesitha. Kumele isitha zakhe sibhale. Uthi khona nesitha zakhe sicashile kuthiwa inhliziyo ya. Ngathanda kakhulu mfowethu afuna mama ngiyabonga ngokuthi wangikhetha. Kwangazi ukuthi is prophet ngendlela wangikhetha. Kwangazi ukuthi uyazi ukuthi kunezinto eziningi engifisa ukukhuluma ngazo. Yabo kwezinye izinto bengitshela mhlambe sengipholile. Yabo so wasukhuluma indaba yenhliziyo ngathi ngiyabonga. Yabo nomsebenzi wazi ukuphefumula lethu. Sibusiso. Sitha. Ngenkathi uzwa nje ngalesi sihloko esithi sitha. Ntoni yakufikela? Ngafikelwa yini? Ngavele kwafinqana ijeni yami yonke. Masikhuluma ngesitha esiyinhliziyo, sikhuluma ngohambo kahle. Uhambo ezikhulu ngoba inhliziyo ohambo la wazi ushiya ngaphandle ufana nesithupa. So wafika ukuthi kuthiwa ngizobhala ngento engingakwazi ukuyishiya inhliziyo yami. Ngase ngiphenqa emakhasini ke engawo ngaleso sikhathi la khona. Ngemicabango yami ngingasho ukuthi yangijabulisa kakhulu indlela ababhala ngayo ngoba ayigcinanga ngokuthi ingene nje emqondweni waleyo nkondlo kodwa yaphinde yangena kumqondo we-EP as a whole ngoba njengoba esho uSibusiso ukuthi yakhuluma ngohambo kanti vele umngcele manizokhumbula nje ngisachaza ngawo before uzophuma ukuthi ingohambo kahle. Ngizoya kuma lines nje ambalwa abo bese siza ukuthi babechaza ukuthini. Eyangijabulisa ke le part le yokuqala ngoba ibiningi iconfusion kumina cishe mhlambe nomunye obelalele noma mhlambe bekuyimina kuphela asazi. So Shiwe ufike uthi lana ungifakela ingcindezi yokuthanda ngisopha kule nhliziyo igula indlela engasho ngayo kanti cisha kukho njalo. Igula ithele isiwasho senkonzo yokuxolela sithele kanti cisha kukho njalo njengoba ngisho. So umbuzo wami ukuthi engabe usho njalo noma awusho njalo and ukusho ngayiphi indlela ngoba cisha kwafika kumina kwaba ukuthi ithele inhliziyo isiwasho bese kuyathela kanti engabe usho njalo yini ngempela? Ngiyasho futhi ngoba lelinkondlo
ukuhluza kwayo akulele kumina kuphela umbhali yabo ngifena ngihluze ngendlela yami le ngisuke ngibhala ngayo noma ngisuke ngibona kodwa phela bese sishiyana nesikhadlana sokuthi nomunye umuntu oyilalele kumbe uyifundayo naye akwazi ukuyihluza ngendlela yakhe. So ngingasho ukuthi nayo leyo ndlela oyihluze ngayo indlela eyiyona futhi incike kakhulu kunale ngisuke ngikhuluma ngayo. Uma sithi ungifakela ingcindezi yokuthanda kusopha kule nhliziyo igula ithele cabanga leyo ncindezi ebuhlungu kanje yokuthanda usopha yabo inhliziyo isitha esiyinkinga ngoba ilesitha lesi esingayivezi ukuthi ngiyisitha sakho mina yabo ilesitha lesi esihlekayo yabo sihamba nawe siyakushushuzela siyakuphilisa yabo sikunika ithemba yabo kanti hayi ngapha siyakuququda futhi yabo. So sileso sitho leso. So uma ngithi lana ngifakela incindezi zokuthanda ngisopha kule nhliziyo igula uyacabanga mfethu uphuma kuthando lidala usazama ukuhila usazama yabo iqhamuka inhliziyo ithi adlala qho siyathanda ke manje ke ngoba manje sithanda ngempela ke futhi yabo. So ufika nawe uyimesi kuleyo relationship ofika kuyona yabo ufika nawe uzomosha uzobulala yabo ufika nje uyigciwane yabo because manje uzobulala lo muntu othandana naye uzoqhathanisa uzomfaka icathulweni angiyakwazi ukuyiqoqa yabo nawe uyayilimaza uthanda ungapholanga yabo because manje uzohlala nje umuntu othunukala kalula yabo. So la uthi ithele noma ngithele iswasho kade ngifisa ukubuza lo yimina lo osithela kuqala iswasho senkonzo yokuxolela yabo bese angithi lento ngifana incindezi zokuthanda ngisopha kule nhliziyo igula yabo lento kabili lenhliziyo iyagula kodwa futhi lenhliziyo siyibuka njengegula ngoba iyona igula angithi sothela kuyona manje igula kodwa futhi iyagula ngoba iyona equkethe impilo yomuntu inhliziyo nalokho ukuthi iyona ekwazi ukuthi iqoqe impilo yomuntu iyona futhi ekwazi ukumbulala umuntu iyona ekwazi ukumphilisa umuntu yabo. So iyona ngiyibuka njengegula la sonto sithela iswasho senkonzo yokuxolela yabo sesizama ukulungisa manje sesizama ukuthi asiqale silungise le ndaba yoxolo ngoba iyona ezokwazi ukuthi isiphilise isiqhubekise phambili bese siyazama futhi ke ngisuke ngithi kahle ngiyithele qala mina phela indaba iqala mina ufika nenkinga la mina ufika nenkinga zothanda umuntu so mina othela oqala mina ngibe isibonelo esihle futhi nakulo muntu engizama ukubambisana naye ukuthi hayi ngiyakuvuma konke wami namaphutha ngizama nami ukuyixolela bese ngithi hayi angithela iswasho senkonzo yokuxolela bese ngithi sithele sesithela sobabili siyaxolelana yabo because phela le ndidinga ukuthi sibambisane futhi yabo ngoba umuntu uyamngeda uthando uma kuthiwa selfish kuningi futhi uzophinde kuphula imali yabo so bese sibuya sesithela sobabili senithela ndawonye akungona ukuthela nje sengakusebenza hayibo la ngamanzi la besithela khona siyabona ke manje sesiwathelile ke lamanzi lawo kule nhliziyo yabo siyakubona ke lokuphila phela amanzi angithi ayisosi yokuphila awubumsulwa futhi ayahlambulula yes. So sesiyakubona ke lokuphila esesikwenzile kule nkonzo yethu yokuxolelana but manje ngiyabona manje kodwa lana kude buduze na inhliziyo ngibona babazi inkinga yento isikhwele sekubabazi isikhwele yabo ingqole kaMashabhuqe emadala Judeni so nalesi sikhwele sithi mina ngikufa kwasikelwa ingciwo othandweni yayibona inkinga inhliziyo
anganoma ngizothi ubuthakabayo yini. Angingasho ukuthi ubuthakabayo ngoba manje ezinye izifo lezi ezinjengozikhwele ziyashesha ukungena. Uyabo? Zingena kalula nje, yabo. Futhi zingeniswa ilona loxole besikhuluma ngalo. Uma ungaxolanga, uzofika nalesifo lesi sesikhwele. Because isikhwele sivele siqhamuke nje. Asivele. Enye inkinga eyingozi yothanda because siyabulala ispace kwena. Sibonile abafethu befa. Sibonile abanye beyithatha imphefumulo. Sibonile abanye bebeka abanye izandla, abanye bekhipha abanye imphefumulo. Kunjalo. Sibonile abanye befa ngaphakathi enhlizweni befa emphefumulweni bephila. Ngenxa yesikhwele. Esikhandwa uxolo. Hayi. Nokho kunjalo ngempela. Bese ke lapho ke sibe sesidlulela kuSibusiso la ethi khona ngicabanga ukuthi usuke seligqokisa uthando eseyiveza naye eveza naye naso ke isitha lesi okuyinhliziyo noma uthando esoke ethi khona ujabule kodwa futhi uphinda abone lo seceleni kwakhe engazi ukuthi ubona kuyena ekhale ezimathonsi. Ngifisa nje sithole umqondo ikakhulukazi lapho ukuthi kusuke kwenzakalani. Ake ngisho nje ukuthi kusuke kwenzakalani. Hayi le ayihluphi ngoba bawibuka kahle ngeke mangichaza ngithi umuntu osemathandweni umuntu ohlanya kahle. Uma usemathandweni usuhlanya kodwa ngeke uzibone. Uzobona umuntu oseduze nawe. So njengoba ngithi mina injabulo iyacicima lana ebusweni bami. Kodwa belu lona oseduze nami uthi ubone ezimathonsi lana ebusweni bami. Okusho ukuthi abangani bakho noma abantu bakini abasuke bezokubona ukuthi hayi lo sekhona into lo. Nje sike sewudle nephepha. Aphalaza. Ngoba ayiboni lapho inhliziyo yakho esuke siyisitha sakho. Lapho isuke singakuthuma nanokuthi wena vele uthatha intambo yenu la hayi nabantu bagulela bona. Usho ukuthi ababoni ukuthi wena uyamthanda lo muntu. Usuyahlanya kahle. Ingakukhamba ngize ngithi uthi ongasekho right mawukhumbula umline khona lo line osho njalo uthi osehlala yedwa kungconyana kwakuba sengozini kunokuba semathandweni wedwa. Siyabo senqamela ngisho ukufa engozini. Ngenxa yothando. Isuke ichaza lokho kahle futhi usuke ungasekhona. Nokho mase siyivala ke sibe sesiyivala la ushiwe khona esethi ke nathi asayiboni noma sesilahle ubuthina kulento asabusika. Ngifisa sithi ugxila kuleliya nje lento asabusika. Yani. Umbuzo wakho mbali. Yathini nokho. Ngibuyela kule nto asibusisi yazi vele wabo. Ngihlekile. Ngiyakhuluma ngayo Sibusiso. Ukuthi nawe ugcina ungasayiboni noma usuyilahlekela uthandweni. Because uyakwazi uthandweni ugcine ungena kulo muntu lo. Kodwa uthi ngoba usacrifice ngoba lo muntu lengithanda naye sengenzela naye kusiyami ukuthi yabo abe happy. So nama ngizama ukuthi ngibe yilento ayiyona mhlambe noma la idingayo noma lento ayidingayo yabo ugcina usuyilahlekela kanti inhliziyo yakho isisitha kanti siyisitha sakho inhliziyo lapho usuyilahle wena nje usuyibulele asekho usuphila nje ngaphansi kwaleso sithunzi sokwenza into engekho nezinto ongazazi. Ebese ke uSibusiso ngokuyivala athi iphutha lakhe ngoba ukube wachezuka. Ngifisa siye kulokho angibuza okuningi kodwa ngifisa basinabele nje ngalabagaba la ugcina ukuthi ukube wachezuka ubana mblemayo uthando noma inhliziyo lesikhuluma ngayo. Ngithi iphutha lami siyochaza ukuthi isikhathi esiningi mawuba semathandweni usuke wathanda phambilini kahle usunayo experience. Ingakho ngithi umthetho wami ngumuntu olisabayo ihlazo kodwa kungani ngizohlula ukubona ubunjalo bezinto ekuqaleni kwazo. Okusho ukuthi kufaka ngabe
ngiyakwazi ukubona into uma ingeke izibe yilento engifuna ube yiyona isaqala kahle kahle kwawuthi ke mina ngizicommithe kuleyo nto so kuyiphutha hey yeah no nenhliziyo yami and so uyibona mfana ingozi bese uyayiphebeza nje uyiphebeza wena ukuthi hayi into esazoshintsha sazoshintsha yabo because uyibonile kulento le izophela kanjani bese wena ama-signs ususola ususola bese ama-signs uyawaziya reflex asukekho inhliziyo vala amehlo ngoba ukhuluma ngempumputhe sikuvala amehlo bese ekugcineni so sesiyithusa phela so sesithuke ekugcineni senzathi besingazi ukuthi kanti nje ubonile akutshelile ama-signs awaziyo inhliziyo yabona amale inhliziyo kanjalo azivala amehlo inhliziyo izivala amehlo senze izinto ey'thusa so esingakusho wena olalela apha ekhaya uma usuncenga umuntu ukuthi akuthande noma usuwenza izenzo ezama ukuncenga umuntu ukuthi akuthande azi ukuthi inhliziyo yakho isitha sakho ilokho kufanele oke wathi usikhona umbuzo ushiwe kuye kwaba nombuzo abethe ufisa ukubuza ngoba mina bengihlele ukuthi ngizobuza bona kodwa ke ngoba ngisenkondlweni khona befisa ukubuza imbuzo sicela ukubuza manje bala usho because ngihlezi ngilalela le nkondla kwesayensi but khona into oyenzile wena la isikhathi esiningi ngisho umuphi umbhalo uthola ukuthi uqale inkinga mhlawumbe uqale ngovutho ondaba uqale ngazo zonke lezi ngqisho bese iphela ngesiphetho mhlawumbe kube isifundo kodwa manje kusithi kunake ekuqaleni ithi iqale ngesifundo iqale ngesiphetho yabo ithi iqale umbhalo sekhuluma ngokukhila sikhuluma ngendawo yokuthula lendawo emhlophe bese yahlehla inkondlo iphinde iqale phansi kuyeke so ngeni ingqinamba zayo ke inhliziyo yini indaba malini enza ukuthi vele uqale le nkondlo iqale ngesiphetho singasho ukuthi isiphetho kodwa futhi sikaphinde sisho ukuthi isiqalo ngoba kokunye kuyekwenzeka ukuthi siqala ngekugcinwa ngakho enye into le ebuyishaya nje impilo eshaya kakhulu futhi kwezothando okuthi awuyiniki ithuba lokuthi umfundo umuntu uzumfunda ekugcineni ngoba usushayekile so kahle ngibuyisa lapho ke ekuthenini lona ngumzila wokuphola singasho ukuthi ukuphola ngokuthi kahle uthandweni indawo yepeace yokuthi kube nokuthula kodwa futhi ngaba kahle khona uthandweni indawo yehealing so kunganjani siqale ngakho ukuphola ngayo ihealing ngayo ipeace kuyimasi ngena odabeni so ngisho ukuthi ngathanda lokho ukuthi ake singenise ngawo umzila wokuphola kuyimasi ibheka ukujula kweinkinga phakathi nendlela ngoba kahle fanele ngabe laqalwa khona kodwa sigcine nathi sesitshela ukuthi kahle fanele ngabe isiphetho lesi ngisho engasona isiphetho ngibuyisela lapho kahle lenkondlo bese kuba ukuthi ke ikhuluma nje ngothando ongadinga ukuthi kuze kube uthando labantu ababili kodwa lwemndeni lwabangani nakho konke nje nama boundaries akhona kumele siwabe because isayenye iboundary le umngcele siyabonga ngiyathemba ukuthi nithokozele niwuzwile kodwa umyalezo kuSibusiso Malimela omkhulu kakhulu kule nkondlo ethi isitha ngiyathemba ukuthi nisazoqhubeka nilandele imisebenzi yethu sikhona la ku YouTube Shiwe Smart Black Mampondo Mbali Malimela Sibusiso Malimela nakuzona zonke nje inkundla zokuxhumana nibe nosuku oluhle.